Sinibingelele lesinamukeleke lapha kuwo umhlathuze online TV. Sivakashele namhlanje uvusizwe Mvubu wakaSengaphila Herbal Solutions. Siyabona lapha bakithi bosi bayangisa umkhiqizo wabo bathi bayasizakala bayaphila kakhulu. Ake nisizeni bakithi usichazele Mr. Mvubu ukuthi ngabe icombo le kahle kahle iyini imkhiqizo nje yakho iquketheni kahle kahle lengane. Baba, icombo yethu yomhlume. Ngasiqale sibingelele nje ababukeli bethu, sibingelele abantu abathanda ukuyiphilisa, abantu abangagivaphile, abantu abasafuna ukuphila, abasenethemba ukuthi basengaphila. Sibingelele kakhulu ngokukhulu ukuyithoba nangokukhulu ukuzehlisa nangokukhulu ukugcwela ukubonga ukuthi niyakwazi ukuthi lilethe ubufakazi niphinde futhi nitshele nabanye abantu ngemisebenzi yethu yemikhiqizo yethu yaka Usengaphila Herbal Solutions. Anigcini ngokuthula kodwa niyadlulisa umyalezo. Bese futhi siphinda sibingelela ngokukhethekile nalabo abangakaphili kodwa basebenzisa imikhiqizo yethu. Sithi ngethemba basengaphila ngethemba basengaphila ngoba siyayithemba kakhulu imikhiqizo yethu, kanjalo noNkulunkulu osinikeze ubuhlakani ukuba sikwazi ukuhlanganisa sixube zonke lezi zihlahla ukuze sikwazi ukuphuma izinto ezikwazi ukuphilisa abantu. Mhlambe ke siqale sikhulume ngendaba kakhulu, sikhuluma indaba la yomhlume. Abantu bahluphekile, bahlupheka yini umhlume. Mina kumama ongizalayo wahamba emhlabeni ewulapha umhlume. So ke mina ngangigqula imithi, ngihlanganisa yonke lonto, ngihlanganisa kuze kuba kuphuma Usengaphila Herbal Solution kanje, ingoba imisebenzi kamama wayishiya kimi, yabona. So ke manje ke kuqhamuka lapho ukuthi sikwazi ukuthi sime nje nesibili sikhulume ngomhlume, ngoba sinabazali ababeyenza leyo nto leyo, baphilisa abantu, baphilisa isizwe. Sesele kithi ke manje ke umhlume mfowethu uyakwazi ukuthi ulapheke, kodwa kunento abantu okufunela ukuthi bayi-understand bayazi. Awukwazi ukulapha isifo sika 5 years ngo2 days nango3 days. Awukwazi ukulapha isifo sika 10 years ngo1 day. So abantu abaningi as much as bayithenga imbiza bayisebenzisa, omunye imbiza uthi ingakapheli useyibekile, akasaqhubeka useqhubeka useqhubeka phambili usekwena. Ake ukwazi ukuhlala entweni osuke uyisebenzisa, uyinikeze isikhathi entweni osuke uyisebenzisa, ngoba ngalesi lento lesithumi ithi ithathe lento, hayi ungayithathi kancane. Ibikade isho vele ukuthi ithathe lento ukuthi uzokwazi ukuphila. Ngawe namhlanje sikhuluma ngalesi kunena kuzana la imbiza ehamba yodwa nansi. Why siyenza kanje? Ibe kanje ngoba suke sihlanganiswe laqedwe bese ifako kanjeni ukuze ikwazi ukuthumeleka nangophep, ithumeleke noma ngabe yiphi indlela, ingali nenkinga ingachitheki ingahlali futhi kakhulu. Siyaqhubekela ngoba uma ikanje isuke isenomsoco wayo inamandla ayo, okwakho ukuthi uyifake kuphi ebhodweni. Siphinde sinamukeleke futhi kuyo umhlathuze online TV. Sisenayo ke la uMvubu usizwe Mvubu wakaSengaphila Herbal Solutions. Awusichazeleke la bakithi ngayo icombo le bakithi usazise nangalokho kwamadoda ngoba manje ayiseza ukuthi khona insizwa azivali imlomo lokho sikhuluma umuntu. Azuvali impela anyaluzo. Mhlawumbe nawe nje awuvali imlomo kodwa ke asikho lapho ke. Sendaweni enkulu kakhulu. So imbiza ke le uyifaka emanzini, ile uyinikeze 15 minutes ngaphezulu isibili. Bese uyetha ibhujini zakho kuyenza nje ukhipha 4 liter, 2 liter, 2 liter bese ufaka ngophile efridge. Mana ke uyibila isikhathi singakanani imbiza? Ukubila nje it depends umlilo wakho ukuthi ungakanani. Uyibile but uyinikeze 15 minutes ngaphezulu sibili. Oh yes. 15 minutes lo ukuthi iqhubeke nje iqaphela. Bese ke uyayipholisa kahle iyese ibhujini zakho ezithi umehluko-ke ngokuthi ngifakele ebhujini ithenge ibhujini ukuthi isigubhu esisodwa su-270 ngenxa yomsebenzi wayo kakhulu. Isigubhu sisodwa su-270, so awukwazi ukuthi ngathi ngilapho zophinde ukuyithenga, so ubone umehluko ngoba uzobona umehluko. Angazi ngawuboni, uzobona umehluko bese uphinda futhi akukho ukuthatha imali yakho kakhulu size sidlaphele, yabo. Kodwa kuwukuthi ukwazi ukuthenga uthole futhi usizo ulapheke, hayi ukuthi nje sihlala nemali. Hayi, ulapheke utshela abanye bazoza bezofaka imali bethathe into zabo nazo. So ke ingakho ke kanje
uyayomisa futhi mase uyakuzalela uphinde futhi uphinde uzonciphisa ini manje awusabi u4 liter ufaka amanzi lapho uzofaka abanike mhlawumbe uzofaka noma u2 liter ukuze futhi iqhubeke ibe strong bese la uyakuzana lapho ke ufake efridge imbiza yakho igubhu zakho uma zikhona ingane uyakwazi ukuyinikeza ingane u2 liter wodwa uyakwazi ukunikeza nombaba ngoba lento ufuneka niyenze nobabili ekhaya okay bese kuba insizi le emnyama lena emnyama uyayigcobisa uma uzokuluma njengalabantu abahlaselwe inzumpa ngaphambili bakhulaza abantu besifazane inzumpa ngaphambili mhlawumbe ilonto ebuye izithi beyishabalale abanye sezikhona sekuyinhlale khona nje bese kuba ke abanye abaphuma inakhuzana mhlawumbe inyama ngemuva njalo njalo uyabona kuyaluma njalo njalo so ke uyigcobisa lensisi le ugcobisa yona lapho kuluma khona ukwazi ke ukuthola injani ukuthula ukulale nawe uthola ukuphumula so ke nansi ke insisi kuyikhombo ikhamba nje kanjena ke bese kuba nanakho okuyi siyazi ukuthi abantu abaningi umhlume eshaya imizwa kakhulu uhamba uzungenelele ngisho inakhuzana inzalo uyalimaza kakhulu so ke lokho uyakwazi ukuthi kulekelele ezintweni ezifana nalezo mhlawumbe mase uweak umuntu wesilisa uyakwazi mhlawumbe isithemba sakho sesiweak so uyakwazi ukuthi ukhothele into lena sibuye sishuke sibe right nawe ube strong yabona so nje uyakwazi ukusebenzisa umuntu wesifazane ukhipha amanzi ngaphansi discharge enyukayo mhlawumbe amanzi futhi ubuhlungu besinye kuyakwazi kakhulu ukulekelela ke lokho so ke siyafaka uyakwazi nokubamba futhi ngoba abantu besifazane abaningi abanomhlumo abasakwazi ngisho ukwenza lokho so ke kubalekile ukuthi uma sekunika imbiza sephinde sekunikeza nokunye okuzokwazi ukuthi kukulekelele ngoba siyabadinga abantwana ayifuka imizi yobaba bephila abantu kuba u3 ke kanje bese sikwenzela kuba u400 rand because ungathanga ngabantu izolimala kakhulu so nje kuhle kube ku3 kanje kube u400 rand uthathe icombo yakho noma ngabe ku2 kuphi uyakwazi ukusilekelela lokho ngoba ayikho into evuzayo la ayikho into engahichitheke la so ke laba basihambisa la izinto besidilivele lapho pep to from pep ola kuya ku pep oseduzane nawe so kuyakwazi ukufinyelela kahle ngale ukuthi kulimale ufike ku right kuwena ku right usebenza ngendlela efanele kungaphele emsoco kungaphele lutho yonke into ihamba ngendlela Usengaphila Herbal Solution wakhelwe phezulu kwesisekelo sothando ukunye ukuzwana thina ke futhi siyaphilisa ingane zakwethu asibulali imithi le ubuhlakani uNkulunkulu asinikeza khona sekusebenzisa kahle iqiniso ngathini isiliyilo futhi nalo isisekelo sethu ngoba sakhele phezulu kwalo awukaze ngafaka imali yakho Usengaphila Herbal Solution izinto engafinyeleli kuwena la ukhona nobufakazi babantu nawe babufakazi abantu abahlukahlukene abancomayo abangumsebenzi even neservice yethu ukuthi asikwazi ukukuziba faka imali yakho usende proof of payment noma ngabe uthu kuphi nezo ukuze into yakho ikwazi ukufinyelela kuwena ngoba sizoke selfish masithi suke egoluze la ithini ngoba sifuna uzosibona wena ufunani ufuna ikhambi ufuna ukuphila so ke abantu abaphile Usengaphila Herbal Solution ukhona icombo yithi khona mawufuna hamba kodwa futhi imbizi khona nayo futhi 290 ihamba yona bese kuba ke nakucisha ngakukhola izongo lezi izizwe wenze uzizwayo lokho ayiwe nje kakhulu kuthalewe kakhulu iyakhathala iyakhuthala ngabe inokugcwala ukukhathala iyakhuthala la so ke iwona umsebenzi ke lo esuphushaya insizwa ayikwazi ukuthola lento leziye kulokhu ibalisa ziyokubalisa nje ebuhlaza iluze team I win it team Usengaphila sivuka ngendumiso ingoma emva kwenye no VS Mvubu 554 28 55 Umhlathuze online radio station Umhlathuze online radio station sivutha umlilo online TV ukuze uzokwazi ukuthi usibone lapho ngoba sivela khona phinde futhi usithole nabo ku-Facebook khona lapha Usengaphila Herbal Solution nawo futhi Umhlathuze online TV awuthola bese ke ku-WhatsApp nangesishilo siyabonga kakhulu ngoba hayi amen akubonga thina Umhlathuze online